Ngibakala sawe. Wena lokho bekushiwo yena nikwazi. Siyabonga. Umfeka. Emzini kaMazibuko. Kwakwenye. Sibonga emzini kaMazibuko. Lishilo njalo. Kumfela vleni kufomthetho ngawathufu ngasemana wana kasetsheni. Kodwana nasejele. Sokuyoka baba. Ngiyamtshela ngathi ngiyamtshela. Hey! Ngiyamshisa. Awensuka. Suka. Take it. Wena ufuna siphume ngale singene ngale. Hawu, wenzani wena? Siyakhona phela. Uyagijima wena mdala uyagona. Yona le. Tuwahlawule labo sibethela. Asifika noma ngentathu. Hey, mshana. Go. Go mfo. Hamba lapha na konje ukuthi lokhu kusenzi. Awungeke phela ukuthi ngalokhu ugijima sengazala sengimdala amadoda asavuka. Over. Bese izandla ngenkomo bengakayi. Ethezela izandla ukuthi bahla. Sebhizi. Mana sesithiwa. Ngiyawaza yageje. Likamshana de kukhona khona. Max Hey! Wozala. Wathinta mambuka Yesu wenza mambuka uyayithinta inyoka endlini wathinta ndabezitha kuba wathinta Yesu Woza Sam. Nqweba indlela engamasiko. Nangu Nakho. khona ingoma ayiqophayo lapha wazi. Awu niwa nobabili. Noma ubamba omnye. Nakesha nobabili. Hayi kodwa ngeke bese uthi khona amabhimbi engimzwile mina umfana wala ngisho le ndaba. Manje na manje nje ube mina. Ingoma lena sabuya nayo ngaphi? Lelo ngaleni ekhaleni. Hayibo. Wafika edaka utshwala futhi sazoyishuna ngapha. Edaka utshwala futhi wathi Nyazo la ngeke kuphazamile. Ibone kanje. Bafowethu asiqhubeke siqhubeke nokusebenza makoti uzofika la ezofika ezosikela ithumbu yakhe yazi kusikelwa yithi ithumbu makusebenziwe siqhubeke nokusebenza thina siqede lo msebenzi siqedile ngisathanda wesihlanu kusala ngayo mhlawumbe Uzomaphila. Ya, shala. Asonsena ngamathumbu. Thatheni mahlukaneni. Wathinta mama. Namhlanje nje kuhlungu. Mo. Mela. Lili. Cela mama Awuthi ngimlande. Umthetho kuyagiwa ngoba sizithe. Ubathemba kwakhe. Ubani? Babathemba kwakhe. Noma mina. Uma kukhona loyo bathi babalungana. Hey! Mqamelo wakandindindi. Mqamelo wasentilini.